Ngonyaka owedlule uBig Zulu noKhuzani basungula umdlalo webhola obizwa nge-Hip Hop vs Maskandi la kwakutholana khona phezulu abaculi be-hip hop nabaculi bakamaskandi. Nakulo nyaka bakuphindile lokho kodwa ama-genre ebesewu-4 bekuyigqomu, amapiyano, i-hip hop nomaskandi. UKhuzani uthe mayibuzwa ngale midlalo wathi uzama ukubuyisa ubumbano kubaculi. Waze wenza isibonelo ngamazwe ukuthi kwakunezimpi kudala kodwa ubumbano labuyiswa yibhola. UCasper Nyovest no-AKA kuyaziwa ukuthi omrepha labo abangezwani inhlobonhlobo, akaze futhi bethelelana amanzi, kwagcina indaba yabo isiphithiphithi. Kodwa ngenxa yale midlalo le babonakala sebedlalela iqembu elilodwa i-hip hop. UKhuzani washayelwa izandla ngalokho. Akugcinanga lapho, baphinde babonakala futhi emcimbini omkhulu kade ubanjwe eKings Park igcwalisa Spring Picnic. Uzokhumbula njengoba babebonakala bedlala ibhola bedlalela ithimu eyodwa baze ba-celebrate ndawonye, kwakuyinxa kaKhuzani. Ngoba kade futhi besemcimbini igcwalisa Spring Picnic bekungenxa kaKhuzani. So uKhuzani ushayelwe izandla ngalokho.